Asiphinde-ke sinibingelele futhi la ngaphansi kwe-channel yethu incwadi yami, lapho ngempela sihlanganisa khona abathile laba abasuke befuna ukudingida okuthile uma ngabe benenkinga nekhona. Uma uzokhumbula-ke sike sane-issue noma sike sanenkinga lapho khona sibhalelwe uzenzele efuna simbhekise uma wengane yakhe. Nokho-ke samthola uma wengane yakhe, kwavele lokho okuvelile wathi usisi Bongiwe, cha ingane bhuti akuyona yakho, ingane ekaba wengane yami, le ngane ngihlukene nayo kade akahlukene nayo. Okuthe uma kuhamba isikhathi futhi waseveza ukuthi no, not ukuthi wayehlukene naye, uthi ngempela wayehlukene naye but ubemhlukumeza kangangoba ubegcinelala naye ngisho engasathandani naye. Sadlula-ke lapho sibe sesithintwa-ke ubhuti okuthiwa uSabelo emangaphosiswa kaMkhize, okuwuyena ubaba wengane kaBongiwe, ngenhloso yokuthi ufisa ukuzogeza igama lakhe ngey'nsolo ey'vezwe uBongiwe zokuthi ubemhlukumeza. Sitholile ukuthi kube nomhlangano obekhona phakathi kwemindeni emibili noma phakathi kwalaba abathintekayo, kwagcine kuvunyelwa ngokuthi uSabelo ucela noma umndeni kaSabelo ucela ukuthi kwenziwe ulibofuzo lwale ngane ngoba awusathembi lutho emva kokuba kunomuntu ocabanga ukuthi ingane nangenzeka ukuthi eyakhe. Not ukuthi ingane abayithandi, ingane bayithanda, kodwa futhi bafuna isiqiniseko sokuthi ingane ngempela ngempela ngabe eyabo ngempela yini. Siyibonile-ke i-G_P yasenzela incwadi, sambona udokotela. Nokho-ke ngaba silenza iqiniso uma singabongi lapha kwi-Nyoni TV nethimba lawo yonke, okuyiyona esithe masibikela lolu daba nayo lisukumela phezulu, yasisixhumanisa nodokotela abavamise ukumsebenzisa. Nangempela izinto zethu zasheshe zalunga njengoba sila namhlanje. Siyazi ukuthi imiphumela yalezi zinto ey'kanjena ey'bhedlela kahulumeni ithatha isikhathi ngoba miningi imithamo yabantu esuke ilindile. Njengoba silana namhlanje imiphumela ikhona, ubhuti sizohamba naye siye kuBongiwe sifike siyithule phambi kwabo. Ake uhlale phansi-ke unotheze, kodwa-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, uphinde ukhomente nje ukuthi udaba lulubona kanjani. Kodwa-ke ake ubuke la. Sanibona nibabukeli bencwadi yami. Igama lami uSabelo wakaMkhize. Ngibhalele la kancwadi yami ngenhloso yokuzogeza igama lami. Kukhona okwenzekile ngicathi emasontweni amabili adlulile. uBongiwe wabhalela la kancwadi yami wazokhuluma into eziyiphutha ngami. Wabeka-ke konke nje ngokwakhe, wabeka konke ayekusho. Ungekho kwamanga sengikuzo emphakathini. Okungiqhathe nabantu bakithi, wangiqhatha nabantu engiphila nabo. Kwaze konke ayekuveza kwangamanga. Ayiveza ukuthi ngingimhlukumeza mina. Ukuze ngile ngazalwa nje. Kuyona nje imfundiso yakithi, umuntu wesifazane ngazuthi akabeka isandla mina. Kodwa yena uzokuveza lokho wabhalela kwishow la kancwadi yami wathi ngiyamhlukumeza. Konke nje lokho bengikwenza izinto eziningi ngiyazenza ezirong kuyena. Mina nje uBongiwe into yasihlukanisa mina naye. Wayekade enza izinto ezirong eziningi kakhulu. Ayiphuze nje kakhulu. Ngizama ukumlawula engalawuleki njengomuntu wesifazane, ngizama ukumbonisa indlela kodwa engaboniseki. Enkunye-ke futhi okwenze nje ukuthi uzigcine kungithela amandla kuyena. Wayekade nabangani besilisa kakhulu. Because waze afika la kuthiwani ekuhlukaneni kwethu esinaBongiwe. Ukuhlukana kwethu ngicabanga ey'nyangeni ezimbili noma ezintathu wangifonela wangitshela ukuthi ukhulelwe and ingane yami. Wakwamukela lokho, akuvuma, ngakubika ekhaya. Isimo-ke ekhaya sihle kahle, siyazama nje ukuthi sikwazi ukuphila, but ngabika ekhaya ubaba-ke wazama, sakhipha-ke inhlawulo, sahamba sogeza umuzi wakubo. Ingane yaze yazalwa-ke, yathi ingane uma sizele nayo yahlawula ingane. Ngoba ahlawule ingane ukuthi-ke phela ingane sekumele izovezwa-ke ekhaya. Ile ifika ko-one day kodwa salukazi kona besinako ukuyibunuka ukuthi akusiyo eyami. Khona nami bengingakuthembi lokho because le ngane le uBongiwe ade esontweni elidlule nje ade kubhale lokho bengazi noma uneso-ke isoka lakhe esontweni elidlule belibhalela kwishow nje ukuthi lizosho ukuthi alithembi ukuthi ingane eyalo. Nami mase ngizwa ukuthi le ngane kuthiwa eyami kanti inobaba ababili shuthi. Nami-ke manje lokho sekuqala ukungabazisa because uBongiwe ukuthi ingane yami sazi noma lokho kuyiqiniso noma ikona kuphi okuyiqiniso njengamanje. So nami nje ngibhalela kule show inhloso yami ngifisa ukuzogeza igama lami. Lokho nje bengikufisa nje namhlanje ukuthi kuzokwenzeka because ngathi uma ngibhalela bathi bangicela ukuthi bakokwenziwa ulibofuzo i-DNA test. Ukuthi-ke iyahamba ngicathi namhlanje sekuwusuku lokuthi ibuyile and ngibeze nayo-ke sicathi sekumele sisondele kuyena uBongiwe sibone ukuthi ngempela lento eyisho iqiniso noma ikona kuphi okuyiqiniso kahle.
Sawubona. Ngiyaphila. Sikhona. Njengoba isike sakhuluma-ke, ngihamba nobafo la, ngicabanga Mkhumbula. Usabele. Ngicabanga vele umuntu omkhumbulayo. Ngoba phela uma uzokhumbula kahle lesikhathi esedlule kuye kwenziwa ile nto uLibo futhi naye kuye wafika la kuthina-ke umuntu ofisa kahle uzogeza igama lakhe emva kokuba ukusola ukuthi kunezinto ey'khulumile ezimhlambalazayo naye yabo. Ke manje uwumuntu osemvu emphakathini nasemndenini wakubo nje umuntu ongasekho muhle ushaya abantu besifazane nje njengoba ovezile uyahlukumeza izizathu sakwenza ukuthi ujolele isoka lakho isibili liqale kuzenzela manje abantu masifikela ngizingela indlela Thabo. Hawu, manje singayikhulumela le nto khona la ngaphandle kunankinga. Hayi bo. Ngizokhuluma kahle kahle ngani? Cha, sizokhuluma ubaba ufisa ukugeza igama lakhe. And okunye siphethe imiphumela le yama-DNA. Angadwenzi uLibo futhi. Kumele ibuyeleke. Ngike ngakuthinta ngazama ukuthinta ngithi kufanele mhlambe soyilanda nawe. Mina awuzange uzibone mina. Lethethe bhala nalelo goyo ukuthi niyawenza imiphumela yokufuza. Ngivumile wena lokho bekuyigunya lami. Ingane futhi ingane lezo nqumo bese singalele kwenu ukuthi kwenze uLibo futhi. Ingane ithathe ingane igada abafundi. Uyakwazi nawe ukuthi ngingeke. Ngikuthintile wasefanele ukuthola imiphumela wenze njani awuzange uzibuyele mina phela. Iqiniso ngilenzile ukuthi ngiqiniseke sokuthi nawe lokusiza nokuvula siyiphathe nawe. Sikucela nje bongiwe manje sicela sivukele singena phakathi sesikwazi ukukhuluma nendaba zethu leminyaka nakuzo kuzobonga ngeke sithathe isikhathi eside so lento esizoyisho ukugeza igama lami njengoba nawe wenza uhambo wangcolisa nomini lokho ngicela sikhulume kahle mase singena phakathi Awungcolisana. Uba phela wayiphila yonke lento oyisho la uthi akayazi. Nokuzizathu esenza ukuthi ebelana naye namhlanje. Sange. sikho isidingo sokuhlala yini ngeke sizoyenza. Ungiwe nje zitshela kahle kahle ke nje namhlanje ngifisa ukuzogeza igama lami kule nto ayenza. Ukuthi kube osonde kube kuhlanga futhi. Ngingekho leyo nto ngayenza uzogeza igama lakho. Phansi. Owayenza ntawazi ukuthi yini owakwenza. Cha ungikhumbulisa ukuthi ngabe yini awubhalelanga wena kusho ukuthi uhambe wokuhlambulaza igama lami ukhuluma zonke izinto. angaze ngihlambalaze igama lakho Ngake ngakwenqabela ukuthi uphume kumina nje wabhalela ukuthi isoka lakho lalibhalile into ozisho lapha kusho. angaze ngilokhuze ngani ube yakho ingane lethengithi Yami ihibi yakho sake sikubone kahle namhlanje lokho. nikubona ngani Hayi test yenziwe kona sikasakayiboni sonke manxa soyivula sonke sifuna ukuyivula sekukhona nawe. Mhlawumbe bonge ungazi nje uqala ukushuka lo moya ubafuna la lento imphazamisile yabo udidekile unokuphambanisa ukuthi imithetho yakhona ubani ubhalelile umuntu kahle umuntu owabhalela isoka lakho likhala ukuthi wanyamalala kade yobeletha yabo kwakumgcina kwakhe wasibhalela then sakhona ukuthi sikwazi simthole usisi samthola ke nakho sekukhuluma lento ayikhuluma cathi uyibonile ivideo nawe washo ukuthi ingane kahle kahle akuyona yakho ubhuti lwesibili ingane ngeyakho yabo uma ubhuti ebuza ukuthi kanjani phela kade ngihlala nawe usisi ke ubongiwe usethi ke
ingahlahle ubelana nawe ngoba uyakusaba nokunye ukuthi nje uyamhlukumeza uyamshaya nokuyizathu ukuthi ezenze ngendlela enziwe ngayo njengoba siyilande namhlanje yabo. Bongiwe yini nje ngisangayenza kuwena ukuhlukumeza phela nje ukuzwa ngawo ngikushaya angazi ngokubeka isandla ngelilodile ngisukela zonqhatha nabantu. Hayi. Mhlawumbe mangabona nje kunini la kushaya khona kwakwenze njani? Ngangibuya ebusuku. Wakwade ubuya emsebenzini noma wakwade Ngisemsebenzini. uyasebenza bafu? Hayi bengakwazi nako lokho mhlawumbe uyazisebenza ngendlela engayazi mina. Ngiyasebenza. Wawusebenza engazi ubafu? Bengamtshela ukuthi ngiyasebenza. Nani ngahlala ndawona? Behlanda. Kwenza kanjani ukuthi uyasebenza indoda uhleli nawe uyayazi ukuthi uyasebenza? Wamfithela kanjani? Wawena izizathu mhlawumbe? Ngibona ukuthi akazazi lo muntu kahle. Kuzazi khona inkomba ukuthi uyasebenza. Wayivuka everyday noma uyilo usuku? Wayevuka yena lelo suku evuka ngalo athi mhlawumbe ebanganeni beyathi kutshela ukuthi inkinga iyangihlukanisa nayo benabangani abaningi iphuza kakhulu. Mina ngiphuza? Too much. Angazi nje ngiziphuza Nkosi yami mina. Angafuni mhlawumbe siphikisana mhlawumbe phambi kwamakhamera. Kodwa nje lokho uyalazi iqiniso kahle ukuthi lento engishoyo nje. Ngibona phi ngiphuza mina. Nala bangani bafana dohlala nabo yini Mina nabangani babafana. Kahle phika yonke into wena. Phika nje. Anginamngani nje umfana. Kodwa ikhonto ebiyikhombisa amakuphela inyanga ukuthi uholile njengomuntu ovela ukuthi uyasebenza. Imali behlele icinga kimi nawe uyazi angisebenzi kodwa ufuna ngihlele ngiphanta vele ngizama ukuphantela yena. Hlala nayo ngiyangithusa ke mase sakhe sebenza kodwa ngisokola ngiphanta kanzima ngiphantela yena. Kanti yena uyasebenza. Usebenza bonke? Bengisebenza ebhanka. Ikuphi? Khona. Endaweni? Wezini weda noma wena? Singakuprova lokho? Yebo. Nesiqiniseko? Yini igama lebha? Lento eshuyo lo muntu ayikho. Ayikho lento esho. Ayikho lento eshuyo. Kodwa bothi ngempela awuna iqiniso zakho bezimnyama. Wakushaya kanye ubafu nje waveza ukuthi umuntu okuhlukumezayo noma khona izingane akashaya ngazo. Ngishaya sometimes mhlawumbe mayihambile nabangani bakhe ebuye ezongishaya. Mhlawumbe mangikhumbula igama yakashaya ngazo ngaphandle kwaleso ukuthi wabuye ebusuku esinye wakwenze njani? Usuke ngisuke nje. Avela kusuke kushaya. Bafu uyakwenza lokho? Awuzwa bizinto edala abafona ikhona umuntu avela usukela umuntu ufike nangu uyazi ukuthi wamshaya. Wangisukela noma ngahlala. Uma uthola ukuthi usaqoma wakwamukela ukuthi usenyendoda emva kwathi nihlukene. Ngakho kakudlulisa vele lokho ngiyazi vele ukuthi umuntu vele ongeke uzumenzile utho nakuyona leyo ndoda nayo le nje umbona sebuyile senenkinga sefika iqambela bengazi vele ngiyakazaza last ngakhona lapho ngoba vele umuntu usifazana ongaziphethe kahle. Mina ngiphethe nje. Awuziphethe kahle kodwa sake sizokubona lokho njalo manje. Ngicabuzwa ngawe lo. Yenziwe ke imiphumela lento ulibofuzo lengane na ubaba ngoba ngitholile ukuthi kuke kwanomhlangano ube khona phakathi kwabantu bakini nabantu bakamfowethu yabo. Okunye nje ngalengane ukuziwa ngisabisa ngisho ngisabisa wathi if kwenzeka leyo mphumela le ibuya okwenzeka leyo mphumela le ibuya sola ukuthi ingane yami ngeke ngiphinde ngiyibone. Kuyiqiniso lokho. Angazi ngisebenzise umuntu mina. Uba futhi lapho lokho. Ushongo lokho meeting ngoba kuno-meeting angazi nje ngenze ngisebenzise umuntu mina. Ukusho hayi ngoba ungisabisa. Angazi nje ngenze ngikusho nokusho-ke futhi. Uma nje baselenziwe kulibo futhi uma uthola ukuthi ingane eyakho ubafu uzokuthatha kanjani lokho noma imuphi umphumela olindele wena noma uma uthola ukuthi ingane yakho isazoqhubeka ayibone ingane noma Mako yakho ngayizibona. Mangeyakhe. Kodwa ngiyathemba ukuthi yakhe. Uyathemba noma uyazi? Ngiyazi ukuthi yakhe. Ubulala nabantu abangani kahle kahle. Cause usazazi manje. Kahle kahle. Uyazi ukuthi nalo mbhemu lo isoka lakho leli esafika nalokuqala nalo icele alikho nje manje. Sizamile ukulithola alikho nje manje uhambe nomsebenzi uphumile lakhe nangazi Gauteng or Limpopo ukhuluma nomsebenzi naye into afisa ukuyenza ufisa ukuthi the first thing mayifika naye ufisa ukuthi ahlole lengane ukuthi ngabe ngempela ngeyakhe because ngeke ngamthinta ngam-update ngathi mina umfowethu lo ukuthi ingane yakhe naye uthe usefuna ukwenza lebofuzo because akathembi ukuthi ingane ngeyakhe uma ecabanga ukuthi ingane ngeyakhe kodwa esethole inkulumo zokuxhumana kunomuntu ocabanga ukuthi ingane yakhe naye eyakhe yabo
ngicela nje njengamanje nawe ukhona sonke sikhona la amaphepha nje avezwe sibone ukuthi kahle kahle uneqiniso noma empilweni yakho nje kwenzakalani ngawo. Oh, kahle kahle. Into eniyenzayo ukuthi lokhu nihlolana nengane yami. Akuhlola kwengane phela bengalele kuthini bekuphakathi kwabathintekayo kuphela. Thina senze umsebenzi ofanele siwenze. Kahle kahle kushuza angikhona mangisho. Mina nangi into ngakhona. Mina ngakhona. Thina sihlangene nokuthi sakhuluma sikhona. Bangisize ngikwazi ukufika lokho ukutholakala ngikwazi ukuhlalaphi. Utholakala ukunandi ukomlaza ngikwazi ukuhlalaphi. Uhleli ukhonjwa ngapha nangapha. Yana manje ngisizwe izibona ukuthi ngikwazi ukufika ukufinyelela kuwena la. Bengakwazi ukuthi la. Because khona la sikuthola khona nje manje akusikho la sikuthola khona last time. Ikephi nje manje la? Indlela yakho nali. Baby njalo. Yena li. Uhlala nendoda engaka. Ngihlala nendoda. Ngihlala ngedwa. Kodwa vele ngisho ukuthi uhlala wedwa nje ukuwahlala nendoda before ungazi mina. Before hlukane lo zenzele wakho phela ukhomba ukuthi umuntu oke ovusa nesikhathi vele uhlala naye. Okubuye ungakahlukani nami lo uya kuyo mhlawumbe uthi yakini into yakuyo. Ikuphi ngane nje manje? Ngane. Ike. Yidle iyadlala mina. Yoba hayi. Oh, kusebusuku nje uzubona umuntu osifazana ngahlelekile ingane ayibuyile ngalesikhathi endlini. Ikhona uqiniseke ngani khona? Yikho. Masacela uyibona nje. Mhlawumbe ivakashisiwe nje kobanye obaba bayofuna. Lengane akusathini noma inobaba bangaka. Hayi. Kodwa mhlawumbe ukuze mhlawumbe singamoshelani isikhathi. Cabanga ukuthi kufanele sivule lento. Yabo ukuthi siphethe impumela ikhona. Ngizawasho. Abanje ngiphoxela ngifuna uqhamba mangabo ngeke. Kuningi lokwenzela ungiphoxela ngabe nginesifiso ezinhle ngawe. Kodwa nje hayi. Ningi okwenzile okurong. Ngaphi ukuthi ingane yakho? Angikuphiki lokho. Kodwa ngize ngafinyelela ekuthatheni nje isinqumo lesi ukuthi ngihambe ngotest amagazi ngoba bengeke ngisathemba lutho. Kusekukhona nokuvela ukuthi le ngane beyinomuntu baba. Beyade ngaziwe. Kumela lebafo lapha kuvela ukuthi ke isingisi ke lesi alleged father is excluded as a biological father as of the child tested to a probability of paternity is 0.000. Phela manga lapha. Kolomnike jasibonela 0.0. Awalela. Kolozibonele nje umkhuba yakho. Ngingale sengiyondleka ngakho. Akusuka izala ngizama ukukusupport. Phela manga ikhona lephuphi. Ngizame kangaka nje ukusupport. Amanga lento. Yini lento le? Yini lento le? Amanga lephela. Amanga kanjani into uyibona ukuthi isobala lento le? Uhleli vele uphika yikho into oyivumayo wena. Nani futhi iphepha. Nani iphepha. Ngakuze ungihlule ukuthi ngifotocopy leli phepha leli. Photocopy into nje manje. Manje but manje ungabele ukuthi sihambe nawe Nawe sombani uyibonele ulithola mina from dokotela ke. Nani iphepha 0 property sodokotela leni. Ngoba la manga nje angikhona nje. awukhona. Hawu. No. Azwele uzongifunda. Funda. Yini lento? Noma ngafunde kuyafana. Yini Yini efanayo. efanayo? Noma ngafunde. But iyawenza umqondo lento. Ubungafundi vele lento yenziwe. Kufanele sami solanda awufuni sami. Sesilana uyaliphika. 0.0. Kahle kahle. Ngisazi Ngoba noma ingane ngathini kodwa. yakho. Yini lepo? Le. Phone call. Ayikho into eyifoni khona la ngoba nisakwazi ikhasa kusayisho lento indaba lengane ukuthi lengane lezi sinokuyiso. Yini lento yabo ngicela ungichazele wena. Ngicela ungichazele nje kahle. Amanga. Yini into yamanga la? Amanga nje lento, amanga nje. Amanga. Amanga nje lento. Ufundile kodwa nomvela athi amanga nje ngoba yonke into ihlele yamanga kwena. Amanga lawo. Ngicela ufunde nabuka.
Ngifundeni into ezoyifunda la. Into ezoyifunda. Yazi ngisekho into engizokhuluma nalomuntu njengamanje ngicela ukuthi uma kuthi hlambe Ngoba ingane yakho vele. ingane yami kanjani manje uzokholwa yazi ingane yakhe nani iphepha ngalo zalo Ngakholwa amaphepha lawo, ngakholwa amaphepha. ofunde masisi Ngakholwa lento mina. awekholwa yini ekholwayo ufuna ukuthi kube njani Ngoba ingane yakho. Ayisungule lento. ubabhathi ingane uyayondla uthi Ngobudla ingane yakhe. descent lokugcina ngizama ngihlanganise ngithatha Kodwa zonke ingane imali yami yakhe ngigcina nje. ngabe ngezinto zami ngizonake but manje iphepha lisa kuyo nje noma wrong Li-wrong. wena right wena right hayibo hayi okuhlobula lo muntu akaphile ekhanda akekho umuntu wenza kanje uphila akaphile lo muntu akuyena umuntu Uba wena umuntu. awusiyo umuntu wena Hayibo. kaze kangiboneni kwakuwena Awu. ayisekho nje futhi into engifuna iphinde ihlanganise mina nawe kwangane yakho leyo ngicela uyithathe uyise kubabwayo Kanjani ngoba ingane yakho? lokho Kanjani kusinqumo sami ingane leso sinqumo sami leso ngaphinde No, ngibizile meeting ufake lento le. ngokusamvezela abafo ngoba vela lethi nayo scam Hayibo. dokotela akayikholwa vele leyo Ufake lento. hayibo Oh. yabona njengamanje nje Yabona? sekho into engiyikhuluma nje naye bafisa ukuthi sihambele into ezoyenza ngobiza meeting umndeni wakhe nomntwana sekhaya phinde sihlangane sibone sikhulumisane ngobatshela ukuthi mina kade ngikwenzile sekusokwanele ngale ngane qhubeka nobabwayo mana wafika nje usikhokhelele ingane sikhokhe ngayihlawula ahlawule ngani Ngobe yakhe ingane. okay ke ake uyilande ingane ke sibone before sihambeke ngizolilanda ingane right ayisadlala ayisenza kule minyaka Lama. asamze kamakhelwane singafika amakhelwane sekhona yiphi ingane bongi babwayo Khona ingane. babwayo Ubabaye muphi ngoba ubabaye wena. yiphi ke mokuthi ayikho kuba eyi akangazi ke manje yiphi ingane bongi Ikhona ingane. yiphi iyiphi ingane ikuzenzela Uzenza ihlanga laphi uzenza. cha nje uthi nangi baba nganje usho ukuthi Ubabaye nangu ufuna phela. ukubona ke ngikhefeza phela ufuna ukuyibona phela Kanti akayazi. Uhleze ibona. cha ufuna ukuyibona phela manje ngifuna uyibona njengamanje yiphi Ndokulethela ingane kimi. ngifuna uyibona manje sengingafika la angizwa ukuthi ngazi ukuthi ingane lenga la yikho la Ndokulethela ingane kimi. angizidinge ekhaya phela bengikubona babuhaye Ngobani? angizidinge ekhaya iyo yami lengane nakho amaphepha yakho Awufuni khona lento. Amanga lento. Hawu. kwaseceleni ubuvela u-against ukuthi kwenziwe lento ukuqala lo red flag le number 2 akuthini athi mina isiphumile wangicross kufanele sihambe nayo siyeli njengoba sezisafika na number 3 iyaphuma ukuthi fake yikho kufanele kwenzeke Lord iphutha silenzile labafo le phepha lelo kumele sibiyeze imindeni sifike siliveze kahle kuhlangene imindeni lona futhi silenzile njalo kulungile iphepha ungaligcina kodwa ubize lo mndeni lo kodwa into ekuyiyona ngeke uzojika vele sekho into engizoyikhuluma nayo lo muntu sengidinga abazali bakhe nje ngibatshele ukuthi cela bangibuyisele into zami engahlawula ngayo yezenze cha phela ngeke ngivele ngitshele wena ngicela ngicalele kubona ngizozama inamba zabo ngizabafonela vele sihlangane ngihlanganise imindeni kuyona kwenzeka before sekho nje into engayikhuluma nawe mhlambe bafo sengakhuluma ke naye noma khona mhlambe ngisafisa ukusho kuyena nayisekho into engakhuluma nalo muntu Ngaphinga ukuthi yakho. angiphi ke hayi phinga 90 phingane ukuthi ingane yayo isekho into engayikhuluma nalo muntu bafo mhlambe sengakhuluma ke ngithanda ukukhuluma naye one uhlale uthane nobafu nahlukana naye uyavuna nahlukana in 2 months Sesona. wamtshela ukuthi akaze nihlukana angithi ubafu utshela ukuthi wena wamtshela ukuthi umithi after 2 months nihlukene nawe uyazi nje ayikho lento leyo After 2 months vele ngamtshela ukuthi ngithi. sihlukene Kodwa angazi nje ngezinye. okay Wazi ukuthi sihlukene. kwi period ugulela buhle noba usathana naye Bengithana. uhle nozenzele futhi Bengiyebo ngibasha. uzenzele uthena wena ukuthi benihlala naye hamba ke uzo wahamba uyobeletha Ukuthi bengihlukumeza. ubunga buhlano noma ungahlano zenzele Bengihlala naye. ubuthanana nalo nalo ungathandani noze ungathandani nozenzele Bengithana.
Usana nabo babili. Ngabe ngihlukumeza. Ulala nabo bobabili. Ingane kanti zihambe usikhomba kumina. Ngala. Bobabili. Ayenzi yonke. Oh uthandana naye nje. Uthandana naye ungalali naye. Ulala nalo. Uhlala nalo. Ayikho leyo nto leyo. Senza ingane. Senza ingane nje leyo. Wena. Uhlala nomunye, ulala nomunye. Yini into le? Mina nje Uyasungani uyikhomba la? engakubonga njana manje ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngiyabonga kakhulu. Uyazi ukuthi ufethu ngikwazi ukungitholela iqiniso. Iqiniso sengikwazi. Uba fuya thusha abantu besifazane. Uyathuka abantu besifazane. Ubonakala lo muntu lo akayikho into ayikhulumayo. Manga yonke into ayikhulumayo. Uthe usebenza. Usebenza phi igama ethi Avena liphuma. Yonke into akayazi. Ayikho into yazi. Manga yonke into ayikhulumayo lo muntu. Uhlala nozenzelo la noba. Uthi uba futhi besenhlukene. Sola sonke lesikhathi awuntshela umithi. Akaze nihlangane. Nana hlangana bona kade nimethi. Akaze nihlangane nokucansi. Ukuyasho akaze nihlangane nokucansi. Wena iperiod yonke ukhulele uhlele indoda. Ayikho into echazayo. La behlala khona phana. Anina washo uzenzela. Baba yabona mase siqeqe indalo yodwa into esiyikhulumayo nje la ayisekho. Lo muntu akazizwa kwawena uthini. Akazizwa uzizwa uthini kwawena. Lento ikhuluma ayina meaning lento ikhuluma. Uthini kahle kahle ngicela ukuzwa ngawe uthini. Uthi ingane yami. Yebo. Kanjani amaphepha AP konke leyo. Ngibhala amaphepha mina. Ngakhola iphepha. Kumele esikolweni. Wena udlala la kuthina nje wena. So senza ingane nje kahle kahle. Senza ingane lento isale sikhuluma la yikho ayinanqubekela phambili yonke le. Ingane ayikho, uthe ingane liyadlala la ikamakhelwane, ayisekho ikagogo, ayisekho manje ufuna uyibona, uzoyiletha. Yabo nje bethu kuningi ngawo. Wena usungasala nje konke. Elizokuthinta futhi uzenzele uyabuwena ufuna ukuhlola lengane uthe yakhe. Ngiyabonga kakhulu Ngalo masazoyithola nayo ngane ukwenza lo back test futhi. Yabo. Manithi bahlala imende le lamaphepha la ayiqiniso. Niyithole bhayo ngalonga. Sithole phela ngempela yenziwa le before ingane besekhaya ngesonto ledlule. Yenziwe lento emva kwemeeting ade khona. Nekucela kuba Bese ngicela imvulo ngizwathi yami ngabe ngenze icele kuwena ke imvumo. Ngifuna cela wena imvume efuna ukuthatha igazi ngani. Ngoba kwenze njani? ngobe yami Ngani naye kanti ubabwayo nje. Unelungelo yalo kwento ayithandayo ngengane. Anganje ukuthi ingane yakhe. ngafike ngithatha ingane for 9 months wonke. Yeah. Nje futhi kuzoba yena futhi Angani uyayondla kayo ingane. Ayihlawulanga. Awugeza nguzwa kini. Ayisekho nje into ekhulunywa nje la wona sisters thatha ingane uyise la kumele uyise khona bese kini bengibuyisele zonke into ezabahambisela. Ngiyasola ukhona umuntu osezoqhamuka ngaphambili ethi nayo uma wengane yakhe. Because manje kuningi ongahlangana. Cabanga ukuthi sibaleke. Sekho nje lento. Mabuye uzenzele ngizokuthinta futhi. Uphinde ungicross futhi. Uphinde sifike kanje kwenzeke le bhidanso odendla la. Cha bandla bonke ngiyakubonga impilweni yami. Yalo mfana yokuphinda athole wena ngiyamzwela uyinja. Bayinja. Engiphinde uyinja leyokugcina futhi lekhonkuthayo namarandi. Angijwayela kabi ke wena. Angijwayela kabi. Ngicela Bayinja. Sekwanele vele. Ubhada kuthusha umunye la. Kwawuwe futhi manje olwayo. Bayinja. Mase ngithuka manje. Ngisacela ukubonga kakhulu. Sacela ukubonga kakhulu seningisizile nje kakhulu. Bengazi bengizokwenza kanjani. Angazi bengizokwenza kanjani ube beningekho. Ngiyafisa bafuthi nikwenze yase ningaqhubeka nikwenza ngaphambili. Kona kubhlungu ngoba lo muntu sengimenzele into eziningi kakhulu. Sengimenzele nje into eziningi kakhulu empilweni. Ngizama ngizabalaza indaba lengane le yasuka izalwa nje ngizabalaza nami bengasebenzi ngizama lapho ngibamba kuningi ngabe sengikwenzile ngaleyo mali bengiqhasa ngayo ingane. Nasekhaya ngibahlupha ngibengixhasa ngendaba zenhlawulo. Kona ukube ngumuntu onenhliziyo embi nothatha ngenhliziyo into zenzeka mhlawumbe ngabe khulunywa ukuthiwa mhlawumbe ngabe ngimenze okunye lwasisi. Kanjana manje engalidlulisa kubafowethu nayo yonke indawo ukuthi bafowethu if kwenzeka isimo sikanje uyamukeleka ayikho into engadluli ukwamukela nje udlulise. Ayikho into engadluli. Njana manje nje kona kubhlungu kodwa ke ngizozama ukubona ukuthi ngizophila kanjani impilo iqhubeke iya phambili. Ngiyabonga kakhulu kancwadi yami nje ngathi ngingaqhubeka abafuthi umsize nabanye abantu entweni yaphambili.